Ingxaki zamaselula mina ngiyithandi, izimpi zamaselula mina ngiyifuni. Ingxaki zamaselula mina ngiyithandi, izimpi zamaselula mina ngiyifuni. Yabona masezokukhulisa, yabona masezokukhulisa ngezinto zakwi-social media. Yabona masezokukhulisa, yabona masezokukhulisa ngezinto zakwi-social media. Yabona masezokukhulisa, yabona masezokukhulisa ngezinto zakwi-social media, ngezinto zakwi-social media. Mame, yaqala imhlola kushuthi ngiphaqiwe, bengithi ngicashile, ngafaka ikhodi efonini, bengithi ngifihlile. Mangithi ngiyaphaphama udali usehlinile, le foni nayo useyivulile, kushuthi kushubile. Uvele wabona amathera ayithene engifletha nawo, yena kwamfikela ukuthi ngiyajola nawo. Hayi babe angijoli nabo, mina sithandwa ngijola nawo. Emini nasebusuku sithandwa mina ngithola nawo. Every week zonke insuku hleze siyithola nawo. Ngakuthola face to face ungayiqhathanisi, khuluma nabo ku-Facebook bangakusabisi. Ngiyacela sithandwa sami ifoni ingasihlukanisi, uyazi nje sinezitha so singazijabulisi. Uvele ngabi lula izimpi zamaselula, lapho ngithi ngiyakhula ngithole ngibuyele emuva. Ngiyazi ngenza wrong, sithandwa ngicela uxolo, vele ngabi lula izimpi zamaselula, lapho ngithi ngiyakhula ngithola ngibuyele emuva. Ngiyazi ngenza wrong, sithandwa ngicela uxolo. Ingxaki zamaselula mina ngiyithandi, izimpi zamaselula mina ngiyifuni. Ingxaki zamaselula mina ngiyithandi, izimpi zamaselula mina ngiyifuni. Yabona masezokukhulisa, yabona masezokukhulisa ngezinto zakwi-social media. Yabona masezokukhulisa, yabona masezokukhulisa ngezinto zakwi-social media. Yabona masezokukhulisa, yabona masezokukhulisa ngezinto zakwi-social media, ngezinto zakwi-social media.